Senza ngoFebruary bangibamba ngoJune. Awu January, February, March, April, May, June. Indlela eyayishube ngayo bafo. Ngoba ngayo ukuthi ngoba bengibamba ngoJune nje bahleli phansi ba relaxile. Ufuna uthuli. Bangifuna ngale ndlela ukuthi yonke indawo kudayiswa kuyona ama drugs bapho. Yo bashiya khala. Hey, bashiya khala ngoba kwayi mina ngithi mangihleli ngihlala nomuntu aselokushini emashaba. Wena mashaba nje sazusona sowashona nje mfethu. Awusakhona usashona sazusona sowashona. Naye bafethu ngiyaphila konje brand ngiyojabula kabukamazwe so ungaphinde nje elokushini. Awubahleli ngoba le ndawo engayibhema kuzona elokushini sanje my bruna. Laba befika plaza elokushini omashaba ababili bathathu. Yabo omunye nje uyimerchant omunye imina akekho umunye ngimkhumbula mina mashaba. So kuyazi makhulunywa ngomashaba sizokhulunywa ngami. Yabo. Yayithi indaba khona bafu. La kuno brother wami uPeter. Lo phase lo uMark uthwephu ngasekwakheni yabo wenza yonke into building plumbing building konke nje konke nje ehlangene nokwakha nje ngendlela ansonto ngakhona yabo. So ngoba naye siphema nama drugs akayena ihlobe egangeni kodwa siyakwazi ukuthi ngoba umuntu omakhe amathuluzi uhleze nawo inawo yonke inhlobo yamathuluzi so masitinte izithuluzi ePeter ongibole mhlambe mahlafuni kwala mfundo kodwa mfundo uyosebenza ongibole ukuthi yabo kanjalo nangena kanjalo ikhathi umjide nje ukhulumelayo naye awuthi nje futhi asibhema naye konke sikwenza naye nje bese cisha bontanga wethu kodwa noma emdala kunami nje ngikhuluma nje ngami ubukhulile so ngalelo langa lelo ngangisi mina ngifuna ukuya konda emlazi kuthiwa lindo kuhle manje mangiright mangizomenshina namagama endawo noma mention amagama endawo ngawamenshina amagama abantu abangabasengcupheni. Okay so yena lo first lo senze njani kubona igama lakhe noma ngingangani kunankulu so lo first lo senze ngithini kena kunendawo la efuna ukutshotsha khona ama air condition yabo so la air condition la usima ngobuka ngoba indlela soyibholte ngayo soyibholtele phansi naphezulu mina fanele ngiqaqe uphi ngiqaqela ngezathu ngoba la ngaphezulu vele asengafasile futhi the same time ngiyakwazi ukuthi ngisebenzise izandla ukuthi angithanda uma ngizothatha isikhathi eside nomsindo so ngifuna ngizoba clear nje kahle ngifuna ngithole ipanelo lapha ipanelo zakhona ubani u15 u13 kodwa ngoma ukuthi ipanelo njalo kanti azafuna ngithole mina 15 denga ngijambe shifting Peter ngibole shifting ntambama phezulu khona ufike ungena kanje athi ayimshana nami ngibona ngibiza ngimshana athi ayimshana nami khule ungasabushayisa so hamba nawe ngiyamazi mekwazi uhamba naye sokusitambulo so ngitangaza yena so esisho nje kukhona abantu ehleni nabo ezif nayo nami uyakwazi ke round yini uyabona ngathi hayi akayi lapho ayikho iflop futhi athi ayimshana mushayisa intambama uze mina uzongilandela uzolanda into ozifunayo ngaleso sikhathi leso bekunyande inkinga yelo shedding so abantu bebebhikisha kakhulu yabo bevala imigwaqo benzani futhi ngikhuluma ku weekend lo langa nele ayi ngizingafika lapho kubuPeter uPeter akekho la endlini yakhe ngivule endlini yakhe uPeter kaziwe kubo umgwaqo one dead end of ukuthi ipave yini tiyela bese kubobhuqo uyabo mase kukhona indlela encane nje kubukula ngaphezulu mangithenga mangehlela ngezansi emgwaqweni hawu nangu uPeter mangimbona kumnyama la yabo mangimbuka usemotweni uvele ngewindi uyabo lo uvele ngewindi ngaphakathi nje naye sho ukukhuluma mhlambe neclient lakhe lokwakha kodwa ufuna yomakhela yona or something bese ngimela nje kude ngimbuke yabo ngibume emqamama ngimbuke noPeter hayi kodwa manje indlela enza ngayo hayi ngiyakhombisa yabona umuntu hayi umuntu akhuluma naye la ubhizi nje konta yenza la moto yabo ukuthi vele kubo bakhule baba amagitso bakhe abaningi betshontshe imoto benzani ngithi mhlambe it's one of the cars mhlambe betshontshiwe mhlambe konta ikhiphayo ngoba nayo ngoba ngisho ukuthi uma wenza izinto eziningi yabo badweba benzani kodwa nje benza ba creative kahle umuntu enonjalo yabo ngithi mina mhlambe konta ikhiphayo la moto nani imoto etshontshiwe noma mhlambe kuthiwa akayikhuthuze or something ngoba person nefunda la mafuna namathosho yabo bese ngishaya kwena mina Peter uyabona lona samshana masana uyazi ukuthi ngigangile uyabona nto shana masana nesini bese ngilunguza kule muntu hey nangu umuntu ulele uyahonqa ufile shuthi yabona ukuthi ngoba nginempikisho emgaqweni kuvala umgwaqo khona namaphoyisa shuthi lo bedaka utshela kakhulu yabo ngokuthi manje indlela yokuhamba isavalekile ivulwa indlela wathi asimpake la izirelaxa kancane wavula ukukhula kusobalala shiso wow wathatha ubuthongo walala nje waqhubeka nje straight away yabo kuthiwa yini blackout into kanjalo yayibona lento awu soyiqule umuntu akhonelayo
phela mina ngimazi mina lo muntu lo isikhathi esiningi mina bese ngikhuluma nje kakhulu la esekwini yabona so elokishini bengiye ngoba sekuganga yabona mhlawumbe ngidlaleni makuthi mhlawumbe ngihambe nginemali yabona ngifike idlela imali yami bese ngiyayibuyela bese ngibona imali yami siyabheda so elokishini ngibhesi kakhulu kanjalo yabo uma ngikhulele emgaqweni nasejele yabona okay inkinga mfethu hayi njena mina umuntu udaka utshwala lo ulele kanje manje ucabangani la hayi mfethu noma yini soyidla ukuthi umuntu ungajwayele vele nawo ukwenza amacala ngoba ngabaza nento ayenzayo yabo okay manje ngiyabuka la lapha khona imoto kunomuzo la ikhona kukhona umuzo ngala ikholeni la icele kunabafana abancane abaningi abafana amabhabha imitsangu abadla amazeni yonke lento lo yabo lento abafana kodwa nje bala ngasekhaya yabo bese ngimna pizza usho mfethu ngoba futhi wenza lento le phela laba bafana bakho laba ngeke ngesitho lesisenkingeni bazi ngala mina lingitshena futhi yabo ngesitho nje bafuthi senkingeni la phela ngathi hayi bese abashana bami yazi nje bese abashana bami laba mashaba baphi sikuleke mina okay if ushona nje la ikiflow pha lesa la ifoni ngithathe ifoni so lo muntu indlela lele ngayo mfethu ulele ku-steering driver ubheke ngakwi-passenger seat so ngoba le ngakwi-passenger seat isandla sakhe uyabosha ugcine ethi don't brake uyabo sasisandla sakhe sayihlambe sakhathala salana manje mina into engicabangayo angisiboni isiphile lapha isandla sakhe lo muntu lo futhi ngoba ebheke le angikwazi ukungena ngesiwindi la driver ngoba rifle uma ngina ngesiwindi la driver la ngibambe mhlawumbe something uyayibona noma mhlawumbe uphethe isibhamu ngala yabona so nje iningi possibility ukuthi ngaba ngitho lesengisenkingeni angcono ngimngene asisicabheni se-passenger seat yabo ngifana ngiphichikile ngale vele ngiphethe ifoni before ngisangala ngakina ngidrive ngimkhanyise ngefoni uyabona emehlweni ngifuna ukuphila nje ngefoni emehlweni ngibona hayi lo muntu ufile ngempela ayufila ngempela umuntu ngoba ukubona ukuthi isandla sakho uyakwazi ukushaya phasi kwembombo kodwa mase ngisondeze mina kuba khona lo ukuthi hayibo so manje ngisondeza ke naye lo muntu kize ngishaya nje phela dum nje umlelo phela naye ase siyamuncake la ayijikile ngale phela so manje into engifuna ngilwelayo ukuthi ngifethu ngifuna ukuba 100% sure ukuthi lo muntu ulele ngoba ngifuna mistake ayibona la ngifuna iphutha la yabona nto kuma sengithema ngiyakhanyisa le moto nakhe hey na amafoni awuthuwa wela amafoni lesimoto zamanje asinawo i-ash ukuthi sidothe ash ufaka imali yonke into iba la duze kwegiya umbrake uyayibona lesitsha lesakhona lesi kinga manje isandla sakhe ngoba hayi nami uyabona cha insizwa yona le yakwabo uyabo engawo ukuthi ngempela mangavuka mangasivuke ngiyacaca uyabo and futhi ungenze ukuthi nokuqhumayo kukhona la uyayibona manje kingami angikuboni mangisi ngiyamgijima lo muntu ngempela kukhona uyayibona lonto yona into esusa story ngempela hayi mangisi ngiyamqhaza lo muntu la ngimoda nalo unamanga uma manje ngimngene ngeposition ukuthi vele ngobelele ubheke kwi-passenger seat ngibona ngathi kwi-passenger seat nami yonke into enzakalayo ngizokwazi ukumbona ngisho efifiyela usayi lo abalele lo ukuthi uyayibona lonto ngempela nami ngingami ngilahle ukuthi ngibhizi ngingena afukabakaba la ngiwini ngizifuna isicaba ngitshe mina phela izokhala ama-alarm hayi imoto bethu la ubona ngihlanya kakhulu hawu ayikhali ngisho alarm ukuvula isicaba ngihlale ngihlale phakathi-ke manje sekhaya sengisekhaya ngikhululekile ngiphela uphethe issues labafana laba abana stress abana story yabo intwana zakhe vele lezi just anything enzakalayo uzokwazi ukukhuluma nazo wena ayikho inkinga lapho yakuzwa mashaba baba kwashuka laphana ukutshela maphi hayi ngene ngihlale kwami kubi kwami la ngimnayipitha wento ufone uyigade ngoba lo muntu kube la asimazi ukuthi ulaleleni asimazi futhi kwayena so ongenzeka uma ukuthi khona abalindile ngaqhamuka imoto noma inini so nje wena la uma khona ubambe position sengifuna manje kube striker defender yonke into nje sengifuna izwe yimi ngoba vele ngiyazi mase ngithi nayena kenza ukuthi ayi ule hlobo le ayibona engafuni noma mama sokwenza icala engafuni ukuba ukufaka input kakhulu yabona ukuthi konke kwenzeka la uyithethelela uzoqhama ukuthi hayi mina ngenza ukuthi hayi mina ngenza yabo afuna uqhama kakhulu necaleni yabona ngizelani bana lesingayo kusebona akwazi ukuhlonipheka emphakathini yonke lento le okay ikiflop hayi mangihlala phansi namwe eqala ngiyabona kuleli side lakhe le ndawo ngisho lehlala izinto lezi nama afuna uthu kahle le moto le Uber le uyabo umnikazi le Uber le ipolice la metro uyayibona lonto phezulu ngema ngisilayo lokunyaneni nayi mfana kahlana imali lapha ezithatha imali mhlawumbe la ko 50 something rand ifake ephaketheni ngithi ngiyapitela uninathi efuna uqala la
ngangiqala lapho ngiyaqala ngigcina ethiwa ngikhumbula igama layo kodwa hayi ngoba u2 uyabona kodwa icokuje ube icathu lezi indlela gama la njengoba amagama la ugqoka amabhuno okhakhi obani cat ungathi ngoba ukhona impela caterpillar ngoba ikhethe khona ufuna ukuthi ikhethe angiqale nje ukuyibona mina lapho ndana mama uyibuka nje ikhaba khona ngathi irabha yabona ngiyazi yakuyibona uqinisele yabona angiqale nje ukuyibona lapho wabona ufuna ukuchazela ngqo ikhethe eblack and orange uyabo naye funi ngitshe mina mhlambe lezi zemoto leyo mama navigator sidididwe yabona lo mfowethu ngapha icishiwe lefunde okay yena ngayibonanga asendeni shima ngiqala ngifihlela yena ke manje ke lo ontshotshana naye le ntshotshana naye phela vele uliyena phela ngeke ngenze icala mina ngenzele icala yabona yena uyihlalele into osinawana cha impilo yakho bafuna athi sikhule kanjalo nje mfowethu ukuthi kuya ngokuthi ukwenzeni around ngeke uholele nje ukuthi wena ubukhona nani uyabona nabafowethu nje lethe mina ngikhule kunjalo nepromise ngeke uholele around ukhathele ukuthi wena uzothi ubukhona wenzani ukateni ungathi isidumbu sinamapakethe awu6 ibhlukwe lakhe uphethe ubhaka lo muntu lo uzothi ngitshezwe ibusigadele emgaqweni sengumsebenzi wakho manje ufica umuntu ayisebenzele hayibo angithi ngimthatha ngokey faka izandla emapayetheni wena cha ikhonto yenzayo ukuthi noma sesijahwa participate exactly my bro angathi umuntu nange ngibamba inkunzi akasho naba bengi uyayibona into lapho engathi nangu eTshotsha naba beTshotsha like cats FR on manje uhlwazele ngizolele final uhlezi masindi ngiphaketheni ngithi ngizithole isikhwama lesemantombazane kona izikhwama ezincane nje nganye nentambende uyabona into ngithatha isikhwama siyasivula sinefoni ifoni le pouch kule pouch imali kwa khona u2 clip kodwa singangaboni ukuthi 200 rand ngitshela mhlambe u50 rand ubone ngosobona into ngovalo yavala la kwethu hey mangithi lesandla sangele le 17 lo face ulayithile uyabo yabo lesandla sakhe lesi ngiyathi gcina idonse break wase ya collapse uphethe isibhamu uyayibona ukuthi uNkulunkulu mfethu uphethe isibhamu uyabo ngiqala ukuthi ngithuke yibo isibhamu lesa siphethe manje lesi siphethe ngazo ayabona ukuthi hayi kahle isona sesihleli phezulu kwesandla yabona into akasasiphethe isona sesiphethe yena manje wabuliselele ulele lo muntu lo kahle kahle uphethwe isibhamu yena uphethwe isibhamu manje yabo ngalendlela ukuthi bafukushisa kube ngempela bengena ngala ngasewindini kuna something mhlawumbe ayizwayo yabo ngempela bengabalula ukuthi abula ngibambe nje ukuthi hasho ibhadi uyayibona lo nto phethe selithi kuwenze ngenze kahle ngangena ngakuyipassenger la ngikwazi ukubona khona yonke movement yakhe uyabo hibu ipipe phela leli bazi empilweni yami lapha phela ngifuna uqhama ngamacala ekwenzile ibhamu ngitholile ukuthi ngibe singakazi sifike isandla sami ngisina cha lesi ngiyasatha isifanye yabo nje isiphathe nje ngingayifuni kabi eduze kwami le nto nani benginyanya ngisaba kabi isibhamu bonke into masisole nje phezulu awusikisibo xabonike le hayi isibambe amacala yimi usibambe amacala yebo hayi mina ngiyasatha pa hayi rice kubona kanjani sihlale kanjani kodwa ngiyalanga ngayibona ukuthi desperate uyayibona ngoba mfethu emhlabeni mfethu ngiyibona ukuthi desperate bona ngithola le pipe leli engiqalayo nami ukuthi cha elami leli ngitholwe yimina uyayibona into accuse wami lo zisho kumina vele lo mfethu ngoba ngisimanje ngiyamazi bese qinisa phanda ngalo le nto ngeke lutho uyayibona into ngoba ngiyazi ayenze lutho nje mfethu yena ugcile ekwakheni ama-piece chop insimbi yabo ngoba yakhaphela uyazi ukuthi ukuthi uphumile yabo kodwa nje umuntu nje ogxele nje ukwenza into eqondile so manje thina sikukhotheni uyabona impilo nje ukukhothi so manje sikuvuka nje bhalidi ivukela ngisi2 man nalo accuse wamfila ngasemisa kale kahle ngiyi1 man shake lento uyabona nje nje uthele isho kwena isho mina nje isho misho ngqo mfethu isithathe isibhamu lesi FR manje ngiyaqhubeka ngiyabhidela la phinde ngivuse mala ngo 450 uyabona FR ke lo mali leyo uyabo hayi nepitho igcwele manje phezulu sidalanjani asidadamene ngishana nami uyabona anaphela sidadama phethu imali la usuclipha qhamuka nomshana yakhe lapho kuthiwa ngombize ekhaya la uqhamuka umshana yakhe lapho mfethu maqhamuka umshana yakhe la athini shithi umshana yakhe kufanele simdalele something ukuze singajampiswa uyabo okay I give flop vele icala sesilenzile uyabo mase kwenza icala selinjalo nami sengifuma noma ineqayisho okay la masha fanele sikhiphe noma u2 clipper uyabo lo sengela bafana insango amanceka amazeni ukuze nje
uyabo kanti yitofu zabantu abantu sibasebenza abantu abangenangane abangenanto umuntu omdala okukhona okubonile nokwaziyo hayibo uzoyithatha inyana uzoyithatha inyana ngempela amaphu hayibo uzoyithatha ngempela futhi uzoyithatha inyana ngempela fra wami ngidlala ngangafana yakuzwa mashaba awumadoda ekudala nifake ikini my bro ngabuthala umzimba la okay sesimakanda mase siqala sishawo ama-arasta ke manje same time ke manje umuntu athengena kinga ngagula ngaqaleki ngenalutho manje ufuna ukuyebhemela qala ke ingqale kuyabuya ke manje sayibo bese siphethe amacala siphethe imali siphethe amafunda fanele kuyothenga amento okubhema before kuyothenga fanele kuyodayisa uyabo sinikho icourage lapha ngasekhaya usekal tax uyabo lo dayisa ngoba ngihlala kabhina ke emlazi ngasigebe ikhonda ngasigebe isinyuko isekal tax amudayisa lefunde ayilefunde nami ngendlela sengidawa ngama-drugs bethu ngisakhumbuni ukuba ngisho abantu sebengishaya sebengibuza ukuthi ifoni sayidayisaphi nento esasiyibanga nabo ukuthi angisazi ifoni adayiswaphi uyayibona mfethu mfethu ngoba phela abantu bengibamba nabapho sengishawa mfethu base bazibonga yonke into phela iphethe ngizibamba no futhi ukayeqi indaba futhi abona uma ngiyeqala mfethu sokuziphinde ngibuyele kuyona ngilande kahle ukuthi story vele ususada yabo ngoba ngiseqawusi ngengaya kodwa bafo mfethu sidana mas sidayisa le phone ngoba ngitshela angisasa idayisa kodwa nje ngiyakhombisa sayidayisa le phone mfethu sahamba sesoseke sanse sinike lofana upitso iclipper sambe nabo futhi sesihamba seseground kundawo isikhonto selinde lana sesifuna ukubona lesibhamu leso qale mina ngilalela bafethu phela pitso isibhamu lesi isibhamu asinamngani asinakuthembana ngizona mfethu mina nawe nje sikhulume nje thina nawe sibabili mfethu sesisaba namagrudge amambi kabi ngalendlela ukuthi sicishe sabulalana yabo ngokuthi yona mfethu mdala kunami mina mfethu beflop kakhulu ngintwana wabuye understand kodwa manje ngeke ngithi mina lonto leyo mfethu isiphelile uyayibona lonto mfethu kuyaba khona ukuthi ngelinye ilanga uyongivusela amaqhubisa ngangawenza kuwena how much money sekunika ngisho isibhamu ukuthi ubuke lesibhamu sesiphethe uyayibona lonto hayi angithi keep cassette da ibo gcwele mpu mangithi top hayibo qatha ichwane mina ke mfethu awusibukeke mfethu uqhawe wenza ikasethi uyayibona lonto wena buka isibhamu nami ngifuna ukusibona exchange kanjalo ngifuna iphutha my bro manje mfethu isibhamu lesi mafo asithembani kalento lemfethu yabo ngifuna mina phela mase ngifuna ukusibona nami angize sikasiqhumisa sini mangisi ngithi breacher lento lemfethu ngidashaya isho qa yabo akafa ikasete akafa inhlafu isho qa yabo lo hayi iyaqhafaza yashaya impela yabo ukuthi nayi ke phezulu awuthi ngifake ngishayine mitop ngishayine mu wanje lo wale top le manje asho into manje asidinga ukuthi besicafeni nomfethu so shaya lo one lo uthi nayo ikhaza kuleli mtshena mfethu athi ushaya lo one lo eyisesemuva mhlawumbe isitofu sesijampini beze ukuthi hayibo ngoba into enzeke manje naku siqhuma isibhamu ngala izansi yibona lo mfethu shila abantu bakephi bangalanga izansi mabeza ngala izansi bahlangane nathi bese kuba khona lo kwiri yayibona akina okay ayikho ukuthi ayikhona singifuna nje ukusiqhumisa nje mina ngeqani yami yabo ayi fake le gaze le plaqa yabo hayi manje ngashaya le nto evile ngibuye hayibo kwenza kanjani manje isibhamu lesi mfethu izingishaya no evile ngibuye kanti inkinga yini ukishwe yini trigger noma ihema shilo umuntu lo ngani ngisobutsotsi noma wawenza kanjani noma wayicabanga ukusangasenzeka noma yini futhi uyazazi ukuthi isidawo uyisidawo sho wakhipha ihema ihema isephakiseni lakhe ucabanga kwami yabo ngoba ngase ngithola ifoni ngathola le mali yango-4 clipper nokudliwayo amafoni ukuthi ikhethi sigcwele amasende lapho kulo mfutho ngithola lesibhamu lezi angizange bengisafunisha ukuthi ngile ngimvusayo manje ngimguqula ngibona ukuthi uwolethu khona nginesho ukuthi ngimguqula angizothola uwolethu ngoba ngangisangamphendula impela ngimphendule mfoxa ngizange ngisho ebhuthini kuyobona ebhuthini sikhonani ngahla nje ukuthi hawu wemana sesibhangu kwahlukana nokuhlupheka wemfisi ngadanga kanti uqala ukuhlupheka ngiqala ukuhlupheka ngempela yami ngathi kana uqala ukuhlupheka my bro mfisi and futhi bafo ngisengiwenzile amacala mfethu mfethu sengijahiwe amaphoyisa sengishayiwe abantu ukuthi angazi ngibe nebhalo kushawa yi4 abantu aba100 yabona kodwa yabona ngincamela ukuthi ngasi bangcono abantu abanjalo ngoba manje babekushaya
bakushaya bonke kanye bakubanga ukushaya manje sogcina ushaka na kwendawo ne-wrong ugcine usheshe uqule kula manje kwabantu abawu-6-7 ibayinkinga hayi bayinkinga mabru hayi bayinkinga kwamanje bekushaya banikezana ugap yabo banikezana nesikhathi yayibona banesikhathi sonke sakho umancane baba awufuni nje ukuyitika nje ngawe nje yedwa yebo banikezana ithuba naye ukina cha ungamshayi ikhala manje usheshe uquleka hayi sifuna nje nje yebo bayinkinga abantu abanjalo manje bakuthuba ngempela bafo hayi ngivumile please so nginali benginalo lo bhadi nje ukushaya abantu abacishe babe kanjalo yabo kodwa abantu more than 10-15 hayi ngiyazi lonto le la mfethu sambe singa lama drugs la wamnanda manje sambe akiwisha ngale luthi yini manje inkinga la kahle ngabe sasingakatholi ukuthi kuphuma ihema la ngoba phela sengiyazi manje yayibona lonto bona ngesikhathi ngoba ngitshisa isibhamu ngangigcina kwakuyinto engigcina ukuthi ngithathe ngesiphume roundini ngime isona le nobe hayi mimi macala yabona lonto ngangasifuni eduze kwami wayesokuqala isana ngezinye hayi la ngifuyile so manje into eningi understanding esibhamu yabo hayi mfethu yini manje safety pin mangehlisa iyehla kamnandi mangikhipha usafe siyaphuma usafe lezi zinto ezibaleni kufanele ukuzazi yabona nginganako kufanele konke ngifanga ngiyidonsa la kodwa ngiyabona cha konke ngekho la yabona ihema yekho kodwa ishuthi ile lesidalwe ngazo ngoba khona vele ezinye ibhame ngathi sengasini la ngitshela ishuthi ezinye kodwa idloga yametho ingamnahema hayi kodwa ishuthi kunjalo yabo still safety pin lokunjana bese ngayihlisa ingiyashaya vele vele ithule liqine itrika khona iqine yaqina safety pin my bad iqine lento nayo inkinga kodwa still kunjalo bese emqondweni wami nje mfethu nginesibhamu idesperado yabo nomini nabo la yabo into esikhanda lapha manje makusuka umsindo la yabo lonto emaduzulu bonke beza ngomqondo ukuthi abantu baphethe isibhamu nabo beza nezibhamu bazosiqonqisa sinamane bangqonqisa ngoba beza isibhamu sesilima phela hayi sishintshe impilo yomuntu hayi sashisana yabona nisiyakwenza into ongayona yabona mina yabo nje ngikhuluma ngamafoni nje futhi kusesaqala ngale ndaba le ngikhule ngumuntu oqondile ngumzalwane nginceke ngisindisiwe yabona kodwa ngisimangase kwazi imali inkinga mayalahleka lapho nje kwazi imali ila lahleka khona inkinga hayi okay ikiflop la hayi sibuya manje sibele move sakaphethu siyobhema icala silenze phi ngoba ngisho ukuthi ukwehla indlela ezinto nje encane nje icala silenze la singena khona yabo la singena khona igate ngale kuwe manje yawungise seku distance goods kodwa umuntu eqondisa nje phezulu indawo encane ngasho ukuthi almost maybe 50 meters away wayibona lonto phethe icala silenze khona hayi manje saqhamuka phethe ayibo lamoto besikwazi ukuyibona sisekhaya ekhaya lami ngoba mangisekhaya kaphethe kuyabonakala kuphezulu yabo nala le moto bepayi khona kuyabonakala amase sabusela le moto ayisekho lapha nayo ke inkinga ayiyaqala ke inxaka la moto ayisekho lapha uphila umuntu obuloduma nje wahamba uyayibona lonto esebonisa imafuna akawasekho isibhamu saka plus ngiyabona isibhamu saka metholisi yabo ngoba isibhamu samaphoyisa nje ukukhuluma kusazi bakuningi la yabo okwesinala abafana abancane labo ngiyojabula musi sithe sihamba babe behamba ngokuthi abafana abancane ngempela ke phethu yabo nje abafana abancane bayinkinga nje phethu ngoba yona bona bonke amenza cause le konke le ngoba bona ube bahamba mebro babe nje story phethu asibanga khona ayibona ngafitola asibanga manje ngokuthi okay ungadaka utshwala yabo izinto ungayikhumbula kodwa ngeke ukhohle ukuthi ngithe ngifika la ngabhaka imoto la khona bakhona iqhuqaba labatete belapha noma ungasikhumbuli nje kuyingane kodwa beneqhuqaba kuloya muzi yabo manje umuzi osho kuloya muzi benginabafana ade bekhona ongenza ukuthi umuntu wenze lento le umuntu usuka lapha yana ngizama so noma kungasekho umuntu kuloya muzi kodwa anything eyenzakalayo usuyakhona ngoba uyofuna ukubuza abantu ade bela eminyango yabo zithini bashonile ngabo bashonile so mhlawumbe umfana noma mama lekhaya sayebo bekunganjani kade ezihlalele ayibizwe ngeke ukuthi ayibonanga umuntu ade yabo emotweni yami cha mhlawumbe kwenze into ecishiwe kanjalo yabo kodwa zenze ngakahamba sayisakhona bese ngiyacanga ukwazi sefika bheka ingxoxo la ukuthi isibhamu saphi sephoyisa lezi wafika ingxoxo la yanda abafana we hayi abantu ade belapha uPetro igama lakhe lalamba kakhulu eqaleni ngoba ingakubo lapha ngizama hayi mina nje mfethu elami igama lazi la ngena ngoba sekubanjwe yena
uyabo khona kuyashiya ukuthi abantu abawu2 kodwa upizzo uyabo lo nto ngoba phela mina abafana bangibonanga angiqamanga bangibonanga ngasuka la ngisuka khona ngaya kubo ngasuka kubo ngamfica emgaqweni emotweni uyabo lo mfana emgaqweni senze icala sicaleni seyela sokuthenga sesiyabuya ke manje senje singena ke passage leli akasigebengu isiphumela ngale hayibo ayina balapha abantu bayiquqaba nje phela sabona isinayi nale moto futhi sibhengala ngakuthina uyabona isibani dikidwa lolu daba lolu hayibo lo hayi awunanga upizza shayisa la ha nayo ke inkinga isalele ngemumva yabo imanje ngomele niswa pizza yabo so game la elami igama libalwa uyayibona lokho ukupizza lapha la lesibhamu lesingifake phi kulesikhoma sentombazane besinefoni ngitholile uyayibona so yinja manje uphethe itasi ngisinqadu plus ngigqoka ijacket evula uziphu uyayibona ngivula uziphu ngibeka la uyayibona isandla sami usheshe ukhipha into yakho la ngicabanga khona ukuthi kodwa ngiyayitshela vena udaka utshwala lo muntu lo konke lokhu singikrizina manje ngesixoxa ngisayo obviously ngoba idaka utshwala bengekazi athi hayi ngeke nima kuthiwa ngiyasikhipha bengekazi hayi ngiyadubula ihema yikho lapho nawe sengathi ukuthi ayibona ngiyasiproduce lapha mahlaya lapha yabona hayi sifake pizza bayayibona badlule mina yabona uPawi ayisonto kamusho badlule pizza akhuluma ngizwe pizza ingqondo phela ishubile wayibona lento phethe ngoba lo fana lo angasekhaya uthini kulo fethu pizza kaya masho phethu where ngiphoqozela labantu where yabona phethu ngizokwazi ukuthi kusabelele kubona phethu yabona ukuthi bukazi ukuthi isigebengu lesi yabo nje yabo izinkulumo njalo phethu umngani umozi angazi lutho mina phethu ngifikile ngalunguza ngabothulela umuntu ngazambela yabo ayi kuba ukuthi bafakhana nje kanjalo nesiqhubeke sinyuke phethu lentwana isho ukuthi gijimize ngithini isipitso phethu ngiyacela phela mama phethu kani manje bafuna nje ipayipi uyayibona bafuna ipayipi bahlanya labantu bafuna ipayipi okay ayikho flow phethu ngoba nami ngiyabona icala bafika gaqela uyabona and futhi mina bayibruna indlela engiyona phethu angiyona inhlobo yesixhanqwanga uyabona into ngiyakwazi ukunderstand so okay yabona la ngathi kuzosiza impela ukuthi lento le siyibuyisele emuva makufanele ibuyiselwe emuva uyabona kodwa manje nayi main problem bani uzoyibuyisela emuva uyayibona manje inkinga la isikona manje waphela ngoba nginyuka mina phethe ngifica ngimlapha kwesakhe ku pavement ngibuka lapha into enza lapha ezansi ivile lentwana le senizoyibonela uyabo kahle lo muntu ngala ecela ibhizinenzani hlaba ama-phone call obhululi bakho obhala obragashi bakhe la uyabo awubhizinisi ngesemashaba iladabo uhlaza manje hayi sesikhayini masho mina athi sesikhayini masho mina phela ubala lona bafuna sesikhayini masho so sibuyisele akafuni hawo nayi inkinga sibuyisele baningi mfethu usasibuyisele emini hayibo sibuyisele emini phela abantu bamention igama lakho so bamention igama lakho nifethu hamba uyikhipha kulento hayibo lona same time kahle kahle mina ngitshela crazy program mfethu lento kuthiwa lena yabona into esenzela lento kuthiwa icala ke my bro uyezwa mfethu khona ukwazi ukuthi ubuyisela kwakho lesibambisi uzomela ukhiphe lezi izinto shizo kahle icala uyalivuma ukuthi uyalazi ulenzile uyayibona lento uqala ifundisa sidayisile uyabo nathi imazisi but naye ama drugs manje masibuyisela isibambisi uma ucanga umnikazi awuzovuma ukuthi ngcono bafuna ukubuyisela isibambisi sami hayi amafoni aphi imali yini ngitshelele mina ukuthi khona ezinye izinto eseyilahlekile vele ngoba idaka utshola kanje khona ezinye izinto vele seyilahlekile already esingasazi thina uyayibona le nto lo my bro ezoqhamuka manje base kuthola ukuthi seyithatha amafoni akhe nesibambi sakhe so ithatha aphi lezo zinto lezo sisaba ngale nto leyo mfethu okay keep flow babo izimanje sikhuluma ukuthi fanele sibuyisele emuva nayi the best thing mfethu ngoba manje labantu nabo basangasidukula ukuthi sebaningi izibambi sakhe azisibuyise CMs yebo lo nto kibonga amathwana udlala mina hayi bangalokho makasafundisha ukusiphatha ke manje akasafundisha kuze kwakhe hayi usongibuyisela kanjani pho bafundisa mfethu bangesishiye naphansi lapho ama-drugs ami la ngibi asephakiseni lami awakhe asejakethini uyabo ijakhethi akushizi nayo ngesikhathi sixoxa uyigcine eyibeke phansi yabo lo nto naphethu bese sivumelana ukuthi mfethu azini mfethu ngesabhemela kwala endlini yakho uyabona sobhema kwenye ishafu yami ngoba ngilala la ngisho kodwa ikhalithe segarage kunenindlu engemuva ngihlahla indlu main switch yabo ya main switch le yamanzi nginepipe elikhulu ukuthi
lokhunjwa kanje yabo la manje songathi siyini indawo uyakwazi ukungena nje umhlale kuyona ulale kamnandi awu ngina phezulu siyalapha endaweni yami siyobhemela khona ngoba manje sihleli kini khathela ucapha labantu uqabaza siphethe isibhama bro ngebazi bese kamnandi uyayibona athi ayike flop so manje ngesikwazi ukuphuma wala yasifoqa phela sami ngimjondolo-ke manje try nayike flop wephethe yabo ngoba sama la siphethe isibhama MC-ke manje inhlamvu zila kumina ebhayithini ne akhohle iqosha ijaketi sakhe le nale daka bese nala madaka sakhe lawo hayi sikhule siphumele emgaqweni sengiqhabe singena ubhuqwe nje mfethu hayi my bro kazi ngezwe le emva kwami khala ngaqhalaza emuva wami hayibo manje ubone ebusuku awuboni kahle usinhlobo nemoto ezayo mayiza ngoprice kodwa wena uyabona ukuthi hayi bafo la moto leza laphana hayi ukuthi futhi igijima nje izodlula ngoba phela sina la sikhona umgwaqo uthi yabo sina sesingenile la indlela ye-driveway driveway phana indawo i-ground enkulu so open space enkulu bese izindlela ezincane ezizulu kuyishona phansi ngemjondolo uyabona thina sanda nje ngena nje la sisanyuka masiqhamuka sinyuka nje nayeza so mayiza sobona ngalo sayisile kusini ukuthi ijiki so manje asikwazi ukuthi thina singalinda into engakajiki ngoba obviously neqhamukiza kuthini izoqhamukiza isingene uyabona and at the same time futhi la sizwile labantu bayafona impela kana amafunda kuyaringa ngapha nangabe kodwa kunabo kusenza nanqaba yabantu abaseza abasazozwa le ndaba le yabona manje asani masukuyibona abanye babo yini na uyabo hayi akekho abuzo omunye my prophet hayi fohlo uyabo masibaleka nami ngisiphethe mina isibhamle bale indlela yami bale pisa bale indlela yakhe hayi khona lemjondolo angithi ngiyezwa lapha phezulu pregnant mhlawumbe ngizokuvulika icaba ivaleka hayi kuthula ke uyabona lento hayi ngize ngifike umunye umuzi lapha ngifike umunye umuzi la ngime emva kwesicapha yabo hayi sengisemva kwesicapha nale phambi kwesicapha kodwa ngaphandle ngifuli uyabona lento ngifuna ukuzokuthi azikho mhlawumbe izigi engizwayo ngale ngibale into engena direction engayazi ukuthi uyabona la ngiphethe isibhamu yona inkinga yami manje sengihlanya kakhulu ngiphethe isibhamu esingadublanga esingadubuli wemfika ngokuthi bamsahlanyisana bro manje umuntu engene ukuthi ngihlanya kakhulu esangempela sinamachwane silayishile sifuloaded inkinga nje phela sinento engayazi ukuthi yini singaqhumi uyabona ongenze ukuthi mhlawumbe Oliver desandini njengestafayo ukuyestafayo asiqinile isijame uthi ungasana ke vele sisho uyabona lento phela nami ngqona ngiduma lokuthi hayi mhlawumbe lo anytime nje phela sosho uyabona so ibhizinisi bami mina hayi ngifole lo muzi lo mfethu yawuma ngiqhaqhazela imali lalela izigi la ngiphi cassette ngiyaloda la uyabona hey lo muzi lo shisa umuntu akona mangicango uyizwile izigi siqhamuke ngena la egcekeni ufuthi wazi ukuthi siyaphela la uyayibona lento phela shisa njani avuda isicapha lesi sasekitchen angakhanyisi ngaphandle cishe ngaphandle nginombhizi ubheke phansi isicapha isinethe siqhafa ugesi efuna ukubona ukuthi yini azoyibona legceni ngaphandle sizabona indoda ibhizi yalayesha abuzanga nayo elangeni isicapha sisivaleke nebhaqa okay ucisha awe yento yaphinda nginika amandla kakhulu wena uthi ha kunendawo kuyona kanje hey lo muntu ufuna ukuvula isicapha abala sifana ngokushesha we ngiphethe isibhambela la ngempela mfethu hayi yabona impilo ndayisa icanga ugcina le kunemali efusa ngibele khona emgaqweni wena ngoba ngihlanje kufika bro wami kodwa kwashuba kule ndaba entabiyona ngempela mfethu engagcina mfethu kuyiyona esoxoxa ngayo ngoba yini bafo kwashuba my bro angikudlala ngawo ngoba ngitshela mfethu hayi nginyuke ngibele emgaqweni la nginyuke ngifuna ukubona lezi siyakuhlamekisa lesibhamu ngishisa isona phela manje ngisiphethe kanje uyabona sembona ukuthi lo lunguza ngewendi mayibona plus hayi vele mhlawumbe ngigqoke nganje bese ngingcolile ngiyabona ukuthi ngiphara ngibona ukuthi ngiphara ke le ngazi makufanele ukushini nale-TV yabo ya ukuthi singoba nje umbona ngingcole nje kanje mina vele tena ngizingcela nje ngoba ngisuke ngawo lapha nginomuntu odayiselayo yabo tethi uyangwisa amaphoyisa afika lapha eMaskandi ashisela impahla kwagcina kusho nesitafu sami sokudayisa yabo ngisakwazi ukuthi ngiyodlala e-shelter manje phela i-shelter kuhlala ngemali so iyona into engizogcina senginje yabo manje ngisangiphoqa ngiqala iphansi ke manje yabo ngizama ukuhlanganisa imali esitoke
Ngikwazi ukuthi ngingubo yonke lento le kodwa ke asikho lapho kwamanje. Yeah. Wezalo lami ngitshela ukuthi bafo hayi ngathi uyabona impela athengeka. Hey. Umuntu samashaba. Hayi ngiyakutshela ngizolala ngiyibonakala labani. Ubusiduma hlahla mkhulu buza inkabe mekuthiwa usiduma sike saba nayo la. Hey we my people. Ukuthi bafo. Uma ngiyiwa la ufuna ukubona. Nginenkinga unobona laba abanijwayelayo manje. Nginenkinga ukuthi amanzi ngingakaze ngithi mangwane ngiphuza amanzi ngizabela ngikhinca nje indlela engayiqondi kahle. Hayi uphuza ucabanga. Ngisho njalo na. Hayi nginyuke mfethu hayi. Hayi nampela kumele ngiqhomeze ngibhayifuhleleka nje mfethu yabona ngiqhamuka. Hawu le moto le. Same moto that isikhuthuza mfethu yabona. Yeah. Isibhakile shuthi sefika la doze embleko. Hayi wabheka ezansi yabo. Wangoko ukuthi kwakuyisipela kabaphuma emotweni. Ngoba nami ngizwini impela kazi sibale sibeza ukuthi hayi ayehosha impela uba uma kwabo. Lelethu ngizozuyicapha nje asemovini. Yangenzeka lento leyo. Hayi manje ngiyafika la ayinayi le moto le isamile le. Ibheke ezansi ayithulakele. Impela into engiyibonayo khanya ngefoni. Ngiyibona ukuthi hayi phela babiza abantu bakhe ababiza lo muntu leyo. Wona nje futhi manje iyangishayisa isabona manje hayi usazozinqwaba yabantu usazondiza ibhano impela. Ngoba nalabashana bala ngasekhaya bayazi ukuthi uPitso ubhemapi yonke lento lena yabona lento bese kahle umuntu ofuna la kufuneka uPitso hayi mina nje sowuphapha nje insebenza nje lokhohla wenywa nebhamu nginywa nebhamu lena ngabe ngimshiya kwa lapho ngibapitsa bakhona ngiyahamba nje phela ngoba lento yayingqondo njani yaza begcina isahama nazi yini ngihlalele la ukuziqinisa ngena negama lami yabo. Hey badoda osinawane babheda osinawane ufuna umshiya yedwa nje ngamshiya ngamshiya hayibo uyadlala wena ngamshiya hayibo hayi la mfethu ngeyinali imoto lencane bese ngiyehla uphike uPitso ke manje ke nayo ubaleke wayaphi hayi into ngisibhema kuyona eka James nendawo sika James lapha ngasekhaya ubheka kuyona yabo wazingiqali ngibheka ka James bese ngimthatha selade sisiya khona hayi ngempela futhi hayi ngizimese ngojanje hayi phela bese baba ngithi hayi uthi ngishaya noma uthunje mfethu usingicasona lesibama yasiqhumukani manje ngishaya noma uthunje ukuthi ngitshela uPitso ukuthi hawe mfethu sengikhona ngala ungakuphi wena yabo lonto hayi phestile nene stede lifaka rap hayi ngizithula le ngivele ngibuke bangikhipha ikasese mfethu khipha la top le ngibhaqa iyashaya yabo manje into engisusayo ngisawo mangekho udlambu la mangekho top enimile mfethu yazi iyashaya kamnandi kanje yasho yabo kodwa makukhona itop hayi ivele ithule kubuka kodwa khona inkinga khona la kodwa ke uma ngathola umuntu osazi kahle isibhamlisa futhi ngimthola la ngiyakhona ka James yabo khona isikhothi nami mfethu ubeshaya imoto yabo lo isibhamlisa bakhule ngaso yabona ihlobo komu edingayo usibonga ufuna usisho kodwa nje yazazi isibonga kwezaza ukuthi eziyingozi ukuthi umkhisi obani ocabu kuyazi lo bani hayi isibhamu ngishubona khona omncane mawuzumbuza esibhamu ngijabuthatha hayi into kanjani ngizokubuza nalo fendo hayi yina ngempela ngiyafika lapha nangu Pitso wethu Pitso sima nje Pitso we achaza isitori imbudane nalana ayibalekile ngenza nana wara okay asibhemela ayisesabhema la ngifundisa ngeke asambenda Pitso asambenda Pitso yabo ngama showcase Pitso yabo bayeza la abantu yebo nto ngoba singene ngomtshondele yakade bazosho bashana ukuthi yabo ngoba baya lapha ko judge yabo asambenda Pitso asaqinisile mshanami bona ngasekhaya ukuthi manje la siyangakhona manje ngiyabazi bacabanga ukuthi sisegarage ngemva ngeke wazi la ndawo babe sihlale khona egarage Pitso isibhema impela le yami yabo ingqondo bisabuthi amanye mshanyana phela ngishiya ijacket phansi enento sami la le phone personal le phone la diskanisa ngayo yabo le phone diskanisa ngayo abani yalo mshana kubo luthu kunjani yabo lonto lo sesalile ngoba sibali yasesenzana buya amacala ke manje sesalile oyigcinisweni labantu yabo asibaphela imali yokuthi bangasijambisa sayikhipha lo mali leyo njalo sokumele ukuthi abasipimpa manje ayingambuye mina Pitso yabona into edikutshela yona my progress malabashana bakho lapha uthe wona skip 150 phezulu usiphe labashana laba bese u1 ngabhawu kabhuti wakho lo ufika msase ngalabashana insangu nana ukuze abashana basabasilethu bahlule bakwenzela lo nakho manje semasimbeni ukahle ukuthi nina ngathi ngitshana khona ngqwami nala futhi kahle hawu sisemasimbi usemasimbi yabona phela wena hle igama lakhe mina nje mfethu phapha nje uqhina
yazi mshana mgqisi yazi kanjani mfethu hambe lapha endlini uyabona lo mfethu uthatha ijacket lana enalezi izinto lezi usashiya nale kunyana nale phone yakhe khona sekhaya nawo qinisekile singenze kanjalo iphupho singiphuma la naye garage lapha mina ukumbhoha yabo ekhaya ama sister akhona ngibisa nokungikhipha uyizobona ekhaya makudayisa ukudla lokwakhona ophaya obani mabepheke namhlanje sasa makusakhona ababisakudayisa bezokudla so bangikhiphe labo plus manje lo so that befuna ukubafa emgqomeni bangikhiphe wona bese ngikhiphe so be fresh yabona engane izinto zingaqhamuka izifuna ukuphuza amanzi hawu now plus umgqomo yaphuma la sister yabona hawu njaba osala now plus kwakho ayonenqaba ayophaya bani nawu uNkulunkulu amangisize sister uphaya bangaka ngishaya igcwala ubhaka lento sengizayishaya igcwala ubhaka bafika ithi ngiphumela emgaqweni yilokhu nyana i-4 uyayibona lo bese i-calls ngikhumbula nje umuntu yabhala ngathi i-calls uyayibona ngengani isikhathi mfethu ngoba uNkulunkulu mkhulu bra wami mfethu yazi uNkulunkulu mkhulu mfethu sila emasendeni uyabo uma sila emasendeni nje mfethu uyazi ukuthi mina ngesingami ngitshela ukuthi ngizimbozile kanti cha mfethu azi sivelile kodwa sivele nje kancane uyayibona ishina baba abanakanga ngoba kube basibona ukuthi hayibo awuzomphetha isibhamu babe ngitshe mhlambe nami kodwa babe ngeke baje kuphi ngoba kuyazi ukuthi umuntu abafuna umuntu one-dread uyabona into pizza ubona one-dread whatever bayamazi into abafunayo so noma ngayibona lento kumina angakusa ngazi kwakuzokwenzakala phezulu kodwa nje ngabonisa abayibonanga la nto lapho kumina phezulu yabo akusa ngazi ukuthi kuzokwenzakala ngoba bayibona hayi phezulu sele moto la wehliwindi la nto dozela uyabona wonke dawushi yamanzi phezulu phezulu yabo phezulu ube konke sangiphike ephinde ube konke sisayazi angaphiki ukuthi ngiyamazi uphitsi ngomani ongenzeka ukuthi la emotweni ngemuva khona oyedwa labashana yabo uhamba nalabantu labo oshipsa unango mashaba anibuzeni mashaba mhlawumbe mashaba uyamazi uphitsi so manje mina bese uphitsi angimazi ukuthi ubani loyo shuthi khona ibalekayo konke ngibalekelayo mhlawumbe abaxelela ngimina labo mhlawumbe yabona ngami malume uphitsi uphitsi ngiyamazi lo ne-trade mshana manje hayi mazi kahle malume umuphitsi ngamsela manje ngivele ngichaze kubo mina kubo nje mawehla la ujiya ukuthi manje la ubona abantu abawuthi badutshiya ababhemayo athi hayi akekho kubo nje manje ayikho indawo singamsela ke ngoba ngabe ngiqhamawo ngigcine emini uyayibona lonto ngigcine emini nje yantambama bengakazi ngibone manje athi awugame mshana manje shaya kodwa kuyahamba ngibambe la ngibona bakhonisa uma ushubile manje yabona manje bese ngidiza nemoto kanje bro hayi ushubila ngempela phezulu ngoba ngithe ngisehla bathi ngitseye ipholo wayebona iblue isinawanisa la amanzi phezulu kanje ungazombona hayi yabona abantu basho ngazi ngisabambe kana ngisacathe uphezulu bhayi imoto kwayi ngomka we akushubile ke manje sabona manje sengisaba ngisho kulanda nejacket kodwa ngiyabona ukuthi la igama lalo wesibili aliphathwa shisa babonanga ukuthi umashaba no bazomkhipha ungani bayazi noma bebamba uphethwe uzomkhipha lo yona inkinga leyo ke phezulu yabo angiphuthume manje ngoba sengicabanga ukhana masengicabanga ngiwungayo manje angiphuthume kaphezulu ufiwa ndoda ngicabanga manje ngikuthatha nje ungalezi kujabula ngeke phela bafungi yiya usedlile yami mina yami usedlile manje ngithathele lapha nejacket yakhe manje ngithatha yona ngimshiya khona ngiyakhala amaphepha ngihamba mina manje ngisabheka emuva ngihamba kakhulu manje hayi nami impela bese ngithatha leyo ngane bethu khala amaphepha ngithi hayi ngamanje ngiyakaphi indawo ethi ngamashaba khona udayisa khona ingomo ngihlale khona mhlawumbe 2 days uyabona lonto hayi ngoba ngihlale khona 2 days nje bese sengumuntu manje uphuma ngomnyama uma ngiye isikhathi bayaxoxa abantu bayuse insimbi yakho hayi khona hayi khona uthi futhi ngisaba ngikhuluma ngayo ngikhuluma ngayo nje bese ile mali ngiphethe yabona ngoba bese imali la ukuthi clip anodliwayo nalo 2 clip lo kube yini futhi wona le ungale ngiphethe nale thiki le so nami into engenza ngiyacabanga kuba nje msaliphela ngesonto selokishini before ngibaleke yabona lonto hayi okay shuthi ngesikhathi mina ngihlela la elokishini lapho le ngibaleka lengenzani kwethu inkulumo engakasho ukuthi kufunakala umashaba nempethu mina ngikaxela ngokuthini hayi isikhathi sesifika lapha endlini ebusuku ngoba ukuthi wabaleka endlini yakhe wamele la sibathi befika lapho ephelile lapho khona befika khona beqala bevulela kwana ngenduku babefika bafoka ameshedle lapho khona hayi amadoda hayi phezulu hayi yathethwa inyana ngoba bafika mnandi
uyazi maphi bafika ngenduku embi phuke kanza abantu yabo ndayi bafu phuke kanza abantu ngempela ufuna labani ufuna uPitso uyabo even nenda uqala bafika kona ukuthi sifuna uPitso kanje izolo busuku kanje manje nabantu bayasho khona umuntu ahamba nayo manje inkinga lo muntu ahamba naye abamazi uthi why ubehamba noMashaba uMashaba futhi uPitso nje ufisa kakangile usho kenza uma abo manje ngokungaze mina lo manje busebenzini okangise nomfrisi yabo lezi nalabantu abadala bathi uMashaba ubani manje uMashaba ilo wesibili ubehamba naye yabo phela uPitso siyamazi uPitso wenza kanje uyasebenza kanje Ubhethayo lo hamba naye. Lo hamba naye usamdenja ngoba uyena sisomenzise lento le. Kodwa phinde ikhulumithini umuntu omdala kangaka enziswe intwana into ebhedayo. Sivele bebembu babili. Uyebo lo. Ya manje somthola lapha ngisitshinda ukuthi ubani somthola lapha ishinduko kona la akuhlala. Sami sibabheka manje la elokushini la sinopenda ubamba lenzi jumpeni abhale kayipi ice cream unethu sephela grab isping uyabona. Yeah. Kunophoyisi la Kapitso phumile emgaqweni la ngezansi uPethu nawo oyimafia khona esiphingo yabo uhlala khona la hamba ngerun exebufu yabo shithi uPethu ucashe lapha ngakuyena ngisabona ayi loku iqhuma induku kusuke lana baye kubani wonke amameshito la imlazi nePethu abangayicabanga uyabona into yaziwani besiyobheka khona abafiki futhi kamnandi babefikile my bro into ebuhlungile yonke abafiki nje kamnandi bekwenza kuthiwa nje uMashaba ukufika lezo phela uPitso kwafika la ezophema lapha bazofika khona shithi ngiyabazi qhuminduku kabi ayendlela leyo ukuthi kwazi wafika umkhondo ukuthi uPitso ngazi ukuthi usekuphi usesiphingo yabo lo abafika esiphingo ababulala abantu ngenduku kuze kuzwele kulo ohlala lo wala ngasekhaya udayisa isiphingo udayisa ama drugs on esiphingo futhi uyena wenze njani ocashisa uPitso yabo lo kuyaphoqa manizana akamkhipha uPitso ngoba nje amaphoyisa asebenza kabi ufika amaphoyisa semini sekuseni semini isebusuku seyintatha akuphunyula kukho uyenza bafunga ngoba nje uphumula kukho akukho uphumula ufuna la uPitso noMashaba hayi bafunga nje qhuminduku lo usho azagcina emkhiphile uPitso ukuthi hayi uPitso nango yabo ngoma ngithi uPitso bamkhiphela for 3 days bamphane pizza angikaze ngimbone bafu kodwa yabona ngathi ngixoxela ngayo phezulu swani bafu yonke joint yomzimba joint la kuhlangana khona ithambo nemfethu wakuphukile ucanga umuntu onjalo ke mfethu engenze lutho engenze lutho yena lo akuzwanga kodwa ngiyabona sengiyasho phela ukuthi how much more mina ke mfethu yabo ngoba ngicabanga amaphuka abantu abangenzile icala abangahlangana abangazefa khona ngoba phuma nje kwakuphuka kanza abantu la ifaka ukhonkolo nga1 nga2 yayibona menge nje kwakhona ukuthi wena uyamazi ikhesi bafuni first yabona nama phuma ngoba ngitshela khona sekhaya bese yabona uma ngitshela ukuthi makuphuke ingane zabantu engenzile icala ngiyacabanga mina ngisaxoxela njalo yabo bakhokile abantu bakhonkiwe abantu ngisase lokushini nomzuzu ngesikhathi bese yabo angimangisane ukuvela imali ngisanayo sicashe komunye ibra wami akule ibra wami lo phethe cishe umuntu abangeke bacabanga ukuthi ngikuyena yabo ngizivele nginemali mina yena uphuma yothenga yabo yena wenzani mina ngikhini isibhamu sakho ngathi yazi kwayena akazi ukuthi ngiphethe isibhamu ngifuna umuntu wayena akazi ukuthi ngiphethe isibhamu bafunga ihlala kuyena mhlawumbe for almost 4 days yabo bayazi umuhleli kuphela wakho phethe usakho nemali sinyazwana yabo manje aqala yaphela imali ayi nezinto zaqala zajiwe so uqala utshela lokuthi la ekhaya manje basebafuna abantu ubonise wahleze la sifuna indlela manje ukuthi xoshweke manje ngoba imali yami isiphelele mina usumthwalo sengumthwalo manje yabo kanti uqomba ushilo bese ipipe saphetha le phone ikhethi hayi ikhethi nayi kusavunisa la hayi ikhethi uyayibona ngoba ikhona ngibona ukuthi lo sekuna mdayisa le phone yami unanganga vele imqondo wami sekugcwele ukuthi manje mangisuka la ngiyethekwini yebo sokwami la ngiyethekwini ayinani lesibangisa ngishisa naso la mphethe 1+1 ngisuke ngibonwe umfana obhema kaJames yebo lo ngiphuma endlini nomfethu ekseni shinofana ugunda utshani ekunda utshani umshini ulanda ngamakhelwane kwalo bese ngihlala kuyena
Yeah. Ngisho besingakazi siqonda lesisibonayo. Ayela ngiqonda lekuseni ngizowuthatha. Angixoxela ukuthi hey my bro. Waye manje ukuphumula sekuthiwa yena ungixoxela ngoPitso ukuthi hey baba Pitso injani? Injani uPitso? Hayibo. Awazi ukuthi kwenzani. Zawo baba ngikidnap for 3 days. Ngazi usuku lesi4 wakwazi ukweqa kanjani wabaleka. Bafika bezomfuna ebusuku khona la. Hladla ngoba bezomfuna nje ukhona ukuthi ulele umbozwe ngengubo. Ukuthi laba bagcina bengambonanga. Umuntu wakuthiwa sekufanele yilokhu yale imoto ezombisa isibhedlela. Usuka kwakhe endlini aye emotweni wayephethwe ngengubo. Ngeke ngikhiphela. Bukile indlela ukuthi uzobanjwa izandla inyawo cha fanele njabula ngene ngubeni kubanjwe ingubo. Wayebona lento bethi anyiswe ngaye ngoba ayofakwa emotweni. Zangu usuke njani? Insizwa lezi Esasimfuna. Bathathe. Ngokushubile. Ngibona ukuthi ngifana ukuthi ngibonile nami ngingixoxa inkonto engixoxa yona. Uzobatshela phela abantu ukuthi hayi mina sengibonile ukuthi uhlalaphi. Siyabona uhlala kasibani bani. Kodwa uNkulunkulu mase ngidabula nayo ke lengane engihlala kuyona into ezokwenzeka kuyona. Wena uyazi vele hayi uyahamba. Hayi ngiyahamba mina manje. Ngiyahamba uma sengibona yena nje ngihamba ngicela ngisebhekeni. Sengicabangela nje lengane futhi oyiphanikayo. Yabo lengishiya la ukuthi kodwa uNkulunkulu wangophela mabefela abantu ngabayibuze kathi uSipho Mashaba. Ngiyayibona nje. Bayibuza ngibuke embi. Kodwa ngiyakusenani phela bese usikuthi naye uyidlile imali yami. Uyidlile imali yami naye so ngicabanga nje akabhubhe. Uyidlile imali yami naye. Anginami ngixoxa la ngisho ndoda. Okwaziyo lokhu ke kwakubona uyoshaya ukuthi uke wakubona. Labantu bese ababekhala ngayo singibambile imali abayispenda. Endoda ungaqali la. Hayi angeke. Ungaseqela indaba. Cha angeke ngizofana selisa ukuthi labantu bakhiphe imali eningi ukufuna ukuthola mina. Hey, ngithola phezulu. Bakhiphe inqwaba imali esibangithola. Ithini basukuthi bahluleka ukungithola kunjani. So manje into adibanyanyisa kakhulu ke naleyo nto le ukuthi bayikhiphe imali still angitholakali. Uyabona lento phezulu. Bayabathengela isibhengu labantu bahluleka ukuthola. Kwayini ngathi nasijwayela nje mfethu. Uyabona kwani ngqongqoza ngenduku nje kwani ngoba befikile baphumeza bezobuza kwenzakalani ifeedback ukuthi ngiyamthola manje imsoni bafika mnandi bafika mnandi kona bazomthatha bambe nayo siya sinqalaze ngakusijwayela mina imali sinayidla nayibhema leza samfuna nomuntu lo ngiyazwana badoda bashabi badoda azona kuziva kuba usilawana badoda kunzima phela sengikhathele mina lempilo mapho ngixoxa sengikhathele mhlawumbe ngikho isizinga lapho uma ngizamana singisa impilo yami mhlawumbe khona usizo ngasizakala ngalo bafuna phela ngikhathele bafuna ngoba manje ngikhathele wangempela ukuthi kunzima ukuyeka uyayishiya ke lentwana le manje yebafo mshini sinawana ngiyabhrawame ngiyabuya uyabona isebusuku mina ngisafuna ekhaya ngingayi usisi wami ungiholela 350 uholela 350 nje ngifuna imali encane uyabona lento phethe esiqhubeka senzise ngifuna kusasa kuseni isigibele sami sethekwini uyabona lento phethe utshela yena kumele sigibele sami bona manje sofuna imali edladlini uyabona kuda ngiyabuya hayi shwi yabo ngiyawubhrawame wena phethe ngitho usipha okanye impesa ngoba tribune nayi inkinga naye zabe njalo naye hayi fike endlini yakhe mnandi bese akufike ngeke ebusuku yabona ngihlala ngibhema angeke mase ngibona endlini yakhe we nkulunkulu mashaba mfethu ufunayo utela ufuna umbulalisa khali balothi hayi from the time uhambe la ekhaya ngicela uhambe phela ngoba abona bengawabonakala uphuma la ekhaya oyesi ngabonakala ngihamba nawe phela phela manje ngiyacela nginayo ngithala phansi ngibonga plastic bayi mahliziyo bohlala sebona ama drugs bese bona ama drugs enqahlizisi siyabona kodwa manje bafuna ibakufuna labantu yena usenginabela ke manje abangagcwali abagcwalayo yabona nje abazi isikuthini kufanele ukuthi abagcwele abangagcwali abangafuni ugado obani kodwa nje kubeka ngam nje mashaba hamba nje la imlazi ngami ngihamba bro wami ngathi wenza ukubamba uzishintsha njani nalokuthi na mfethu kusayela uzingeka vele ngidade isinomngane manje ngiyezwa impela ukuthi labantu hayi mfethu hayi usuku nemina bakhathana balali and futhi sekisho ngisho ama record yayibona into mfethu manje mashaba mfethu zibi mfethu uphuma bona hey pizza baba
yebo uandile uSimphiwe ubani ubani hayi basa sibhedlela basa sibhedlela ubani nobani bafa kokonkondi izandla nenyawo were yini manje la kufunakala wena yabona ubona ipitso zemanje wena manje and my bro manje babamba nabafethu basibulala ayongayisho nesipam lapho mina sipam ngekufela into ngahlangana mina ngitshitsha ngani yabona ngaqala sokwenzela ukuyihlangulana phela mina uyihlangula kumuntu orongo futhi kuyafana mina kona kuyafana uyabona wayibona uqobo labo sengizingazama ukuyihlangula kwaye uyifanele yabo ngisikuma ukuthi ngifuna mina sikufune sakufuna ngifuna mina kodwa ngiyaza lapha webafo tshene izinto ezayi 1+1 ayike esibambeza sengisakwamina sengisabosha ukuhlala endlini yakhe manje indlela qinqanya yabona we labantu ababese bangisidala yonke into ngihamba kuyona bese kunamakhamera nje angigadile nje uyabona amakhamera angigadile kwamanje into esicefo namafoni imoto engifuna ngazo hayi so many different cars bayashintsha hayi bese and the worst part ama Uber so mina mangibona iUber nje ufune njalo indlela ezibaleka nje ngamuke incane hayi uyayibona into emnandi ukuthi yini abangazi yabona abanayo isombe sami image yami abanayo desingazi besicepha ukuthi makhona someone emotweni uyabo uzawunayo uyabona inkinga ngaba lapho kodwa manje angayithathi lo risk le isibhalalela mfethu ngeThekwini uyabona kahlahla ngeThekwini ngephusha steam uyabo ngiyosheshe wabona eThekwini nakhona mfethu yabo manje uyazi uma uphusha pose ngeke ngiphethe isibhalo yabo isicala kakwakho ifami nje lesi my progress umuntu awubamba sineze sinomnika isibhalo mfethu amplazana ibu ngizafuna umfethu ngasikhathi 2s uyabona into isigilo nawo ushaya ibhathi wenza asiphilele kuyena uyabona ngaleso sikhathi ngitholile ukuthi inkinga yaso yini yona mfethu ubona yabo baqwela abantu uthi atantesha isibamle ebhasi into wakhipha lokhu yami ihema mfethu yabona into kodwa ayitobala phela ihema mfethu amahambi into ehlezi ikhona ebhamini lezi bisangenelana mina i-develop sambe singena lo mfethu phela ungazi kufika leza uvula kwahle phela wahlanya sawumangada ngesifuna malini hayi ngisacanga ukuthi mina 2.5 mshana mina 2000 ngomsakhuluma indawo ngabe awuletha awuletha awushapa ni 2000 hey manje ngiyacanga ukuthi ngithume lo uzahamba uthenga hayi ngeke ngithuma uzahamba uthenga lo abetshela ukuthi hayi lo muntu lapha endlini yami ngizusana hey masikhulu sami me now to clip bye ngihamba mina Bruce Lee wayibona ndawo lapha hawo abangene lapha sengisenani senefoni ikhethi yabo ngokuthi sebusuku lapha phezu kona imashini ngile khona lapha engangathi ngajampile yona sengayibona mhlawumbe senga isitabu sami sa 2 clip mhlawumbe sa 3 clip neroki nesiki yumba hambe lapha ekhaya yabo ekhaya ngathi ngifika nje ekhaya ngqonqoze ngibingelele isistera ngizophoqoza ngaqala omncane ngizophoqoza ngiyodwa imali nginayo wakubamba izipho nothi ngane yami usaphila cela nje uhambe la mina wazi ngane yami cela uhambe la lonto ni now 50 rand angazi uzogibela uyephi ngalo mali leyo kodwa nje ukuphele la imlazi usikhothini mdala ukhulile manje kuphela nawo abantu basukubulala bebefika nasekhaya hayibo mafu manje isicefo yona le kamera bonke abantu abangitshelayo egcineni mangishela le kamera bazokubulala yebo le kamera bazokubulala lo level ringile khona lami bazokubulala uma kodwa uNkulunkulu wami awungazi ngayifaka enkingeni wezo wele okay lama kuna lesekhaya ngoba ubaqwela la lama kuna lesekhaya kunama remote suwaqashisa ngaphandle yabona abahlali moto yabo khona ithola sesente yalo ubonile mara ukuthi sicapha ibhekene yasenze khona mathola yabo ithola sithi ngala ishawa lele shawa ngibagcine bengayifaka ngishawa so is like store room kodwa asinampahla ngaphakathi yabo vele kuludu kuyona yabo lonto ngene kuyona la ngihlale khona selikhandlela ngoba ngathi umshana sekhaya ngithi ngilikhandlela ngithi yonke into nje khona ngithi ngana abuya ahlala khona la mnandi yabo cha ngayibhemela sengithi angeke ngize nginali ngoze kusekuseni sokuqala nje wena iyokwaziwa nguwe hayi ngabe ngithi yokuqala ngqa my bro yaziwa yimina ngibhekisa la eThekwini hayi hlale ke la eThekwini ngidle le mali phela
yabo ngidayisa nefoni ayidayisa nefoni iphele imali nayo qale ngiphanteke manje qale ngiphanteke face given inhlanhla bhadi shisibeka kuthiwa ngathi lo muntu lo sisinokusola sola singala useThekwini yabo zifike nale eThekwini zishanga kinga manje yasicebeni abangazi so anyway abazoyihamba iyaphonto kama mehlezi benesinawana abahamba naye yayibona into oyoshuza ayinawo yabona into njalo into esicephe manje ukuhamba nesinawana akona ukudlala fanele aphele fanele somanje wena basakhokha namanje basakhokha nabantu sizingathi ngifana eThekwini kunendawo behlala kusona uyabo noakhuzwa wami ngimshiya khona lokushini naye bekulethothala labantu abashayeka yabo nto akhiwa mebesisona la eThekwini ngicabanga ukuthi ke mangihlala ku one of these places isibani uyazazi izindawo lezi uyabo so if labantu kuthiwa sebeyazi ukuthi ngila eThekwini angakwazi ukubathatha abalise one of these places nabo bazongithola kalula angabe sahlala kusona yabo ayinampila ngenze njalo yakwazi kuphela 2-3 weeks kanje mfethu ngizingadlula kwenye indawo behlala kwenye ayibosha bashayisa lapho zibu sayibu phela ngamapola uthula ngathafuna mashaba wala hayibo afuna mina mfethu bazishaba abasho bathi bafuna umashaba ukubona isimanje somashaba manje nje onegeve onehloka ngayo babonye wachaza uxhukayo angabona impela ngichaza mina wena mfethu uyayisa indlela bachaza bashima bro abantu bachaza mina uyabona futhi siyabona isemotweni khona lo muntu abahamba nawe yabo ngizongibisa imali bisathi naha manje bafethu elo tami sokhulelo mfethu ukhulelo umuntu odehlala naye la eThekwini yena umuntu wazi zonke indawo zami ngoakhuzwa mina umuntu wazi yonke into ngamangila eThekwini ngigephi ngingatholakala lapha yabo sizongenze kube behamba naye and abantu manje sangempela maphuma sibuza ukuthi abantu bangathi besuke lokushini bengakwazi bathi bezokuthiwa useMaritzburg uyabona vele kunakuhlala eMaritzburg mabe fika eMaritzburg baye ngqo kulezi ndawo kuhlala kuzona bazi ngani batshena ubani sikunomuntu abahamba naye wazi uyayibona uma my bro ngitshela ukuthi futhi yonke indawo engifika kuyona ebengihlala kuyona izimanje ngibe sengizwe indaba le sengizozingiyobhena lapho ngiyobhena zonke my bro sonke futhi hayibo my bro make bakuthola awusana mhlaba ke baba ngiyabona uNkulunkulu ngomhlaba yabo ngibuza ukuthi okay mangihamba ke la eThekwini ngizoyaphike manje phela mina kulele la eThekwini mina mfethu aphela umhlaba manje angikazi ukuthi ngiyokusehlwa angikazi mina kostenga ngiyakobani nawo umhlaba wami la mfethu ayazi maphruve sefuseke mfethu abangibulala hayi mfethu ngokusho kwami lokho wawungisiza kancane ngoba nje impela mfethu yabo ngoba nje sicala ngoFebruary leni bazi bangibamba ngoJune kodwa nje ngiyisport esisodwa angishitshe le sports iphanda kusona sengitshenile nje uzayo ngiyokwenzakala uphe nama ngihamba endleleni yabo ngiyabheka umehlomane kodwa nje kwazi naloku ukuthi hayi ngazi ukuthi mina ngisilima bafo mina manginecala kwena bafo ngisho kuthiwa icala la 30 rand mina ngizokubalekela ngale ndlela ukuthi mfethu uzongibiza wena uzongixhawula ukuthi hayi mina awesiqala siyeke nje manje ngikupho omunye ngoba nje exactly ngoba nje iyangicasela ukuthi uma ngibona bafo ngisho sengibona uhamba nentombi yakanye mekoqonda namehlo ngijika semthambi sibonene kanje ngijike bukhoma manje yabona umuntu ngicela ukubasela uthando phezulu so na usekho lapho manje siyakubasela ukuze uqale umuntu omanje uyini ukubalekela lapha singicanga awuthi baba uzungiqhawula wena so manje lapha kanengqondo ukuthi ayifuseke manje mfethu ayi ngisele ngibabalekela nje phezulu bayoze bakhohlwe mina kanti ngisho ilimini bayoze bengiqhawule kanti ngisho ilimini mfethu ngeke ezithi sona ngeke sikuthola ukuphumula singakutholi hayi isho ngaphela 5 years mfethu babesho kanje ukuthi bazama amafishi ngaphela 5 years asisi babefike beshiye lo mlayezo umyalezo wesebengitshela wona mina sebengibambile ukuthi afana besisho ukuthi my bro isho kungaphela 15 years ngeke sikuthola ukuphumula singakutholi wena yayibona hayi nangempela ngiyiphilele la impantini nami ngiphathela kamnandi ziyabuya ziyandezi ayi one day kuyisonto mfethu yakuyisonto mfethu
walela sonto liyana yabona makuthiwa bafuna ukufa akutsheni elokufa litsheni bafuna ayisekusho into enjeyani elokufa litsheni ngoba lapha ukuthi yini esingihlalisile angazi yayibona into phela okay ngiphatha ngokukhagada isonto vele liyabheda ngokukhagada ngithi sayalazi lokho mfethu yeah ngizame la senimane koqaqa ekseni hayi koqaqa kuyeza ubuye kuthi emini ngizame kuze ihlala imali ngo-40 rand yabo mhlawumbe ikhathi sekuyikhazinda seku 2-3 kanje awu selishonile ngino-40 rand ebhayithini yabo no emashaba yazini baba sigoqa namhlanje vele sithatha i-hour manje isidla amaningi esakeni ngitshela bafuna ukuthi hayi mnganami yinde kakhulu plus futhi ngithole kahle la ngizoyinaba khona nje yonke ngoba futhi ayibafundisa khona yisayi okay bafo sigcine singakalisha igama lakho awusho amagama akho ngempela bafuze uma ubuya for part 2 kwazi ukuthi kukhulunywe ngoba hayi uyena bathi ulondizwe indlovu awulondizwe indlovu awukatsheni madoda uboya benyathi madoda awubathela besombuluko kanti vele abeleka amashaba futhi sokuthola ngendlela nakho lokho lo lela mashaba mfethu hayi yonke ingasiso lela mashaba ngishise ngisayingane bekimkhulu ngomsebenzi yabo mangifunda umuntu ngithiwa ngifana noThomas Mashaba ingane yaKenneth yabo lo nto so lathula la ukuthi hayi uThomas Mashaba nani ikhala liyaloma ubhema ngalona hayi kuyazenzakalele nje no Papa Khanda kamenza indaba awulela umuntu omemeza ngathi yakhala yalilo uthi igula lajama lichithekile awulina bakashishiliza ngedidi kwalimaholo nabakamphuthu bomvu lo okhulumayo uprofessor ngingwamkhize ngidaba phansi kwanongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini la kwaMandlakazi mangabe uyaqala ukuba ingcenye yombukelo wethu le oyethamele ngaba ended up in track sokuhlelo noma okuyingosi engaphansi kwesitebe Mp TV1 lasilanda khona abafowethu nodade wethu abaseyidakamezweni bezosilandisa kabanzi ngempilo yabo beseyidakamezweni mangabe uyaqala ukuba ingcenye icindezela subscribe button ucindezele nebell ujoin nemembership uze sizokwazi ukuthi silekelele nala singakwazi ukuthi silekelele khona endoda sengiyayibona ke lento oyishoyo mawuphuza amanzi uyahisha yini angazi bafua isigulo sini lesi angisazi ngoba phela impilo nje lena mfethu futhi ngabe nje mangisha manje bese ngiyaphuza ngize nginabe hayi wena khona ukwashaya wagcina nini usho ekhazini mfethu honestly speaking nje mfethu ngagcina izolo ngiqinisile imvula awukahle yikho futhi kuphambana hayi ngempela umzimba wethu hayi uyathuka ngempela hayi wona phezulu wangumuntu odle treatment ye-TB yona bafundisa yabo hayi amaphilisi ngiyawamazi ngiyawaphuza ngumngani wawo too much yabo and bese emnandi ngami ungathuswa ukuthi ngizokutshela manje indaba yama-treatment ami sengiqedile kahle ngoba u6 months so ngoba u6 months nje mfethu ngolesihlanu bengikhiphe ikhwehlela ezilanda results la namhlanje athini isida sengiqedile ubusuphela u6 months wami nge-treatment yabo or else maybe mhlambe khona basakubona okuncane kuzoheda abakuzodinga ukuthi hambe ngedwa nomuntu o2 weeks or no nyanga kodwa nje kahle sengiqedile danko and futhi ngidla kahle bafu hayi ngayitshela into eyi-1 ukuthi ngihambe ekhaya ngaguli angikwazi ukuyela ekhaya sengigula sengiphathwe ngamashiti nananca abathi usubanjwe ngengubo engathi usubanjwe lezi hayibo hambe bafuza ngangisebhuthini bathiwa siyakini futhi khona sesoqhubeka kusasa